Abafana bakaMgqumeni okuyiqembu kade beyibiza ngalo asebemuvele egameni elithi ofishi abakhulu. Right, lapha-ke ku-Facebook kune-post abayibhalile ethi ofishi abakhulu full album izophuma mhla ka-16 April 2025. Hashtag udumo luyangilandela. Hashtag kudala ngihlupheka. Bese becela-ke ukuthi nibafollowe nibalandele nenze zonke-ke iy'mfanelo, right? Lapha-ke basikile nabo inqola ihhashi elisha sha elizobasiza emsebenzini wabo engithemba ukuthi balithenga iziqembu ngingazi-ke noma bathenga as individual ukuthi mhlawumbe nobani phakathi kwabo kodwa kubuka ngathi bathenge inqola le as iqembu. Kuningi uku-achieve-a-ke okwenzakalayo endimeni. Ezinye zezinto lezi okuzomele siyincome kakhulu ezenzakalayo. Izinto ebeyijwayele ukuthi bethi bezenze zinganakwa ngoba nakhu abantu bengebona oqhawe lami phela ukuthi kuzokwenziwa ama-post ngabo ko-Facebook loku-recycle-wa-ke lezo thombe lezo cause siyazi ukuthi kuba abanye hhayi ngabe iy'thombe y'gcwele laphana nako-TikTok because sengofisha abakhulu-ke hhayi nokubamba kuyekwa. So akuyona kodwa-ke inkinga leyo kukudlulisa nje nami ukuthi ngibeke lo mbono wami ukuthi-ke lezi nsizwa zisebenze kakhulu. Kuyifanele-ke nazo ukuthi-ke zenze something ngempilo yazo ngoyibona ukuthi ikuphi engakwenza okuzosa igama lamaskandi, igama lemindeni yabo, igama ley'mpilo zabo ne-brand yabo le abazama ukuyikhanda kabusha. Since bengasebona-ke abafana boMgqumeni sengofisha abakhulu. Isiqalo esihle kakhulu-ke lesi-ke ngapha kuzolandela-ke ingoma abayicule noLimit Nala phinde kube uNjabulo Langa ozalwa ubaba uThokozani Langa. So ilokho umuntu afuna ukukuveza. Uma nisebenza kanzima bafowethu umculo uwukuthi khona onenzela khona yizo izinto ezinhle lezi ezogcina zenzeka. Nobani nobani naye i-chance engakaveli kahle ongakahlangani kahle kodwa efisa ukuthi izinto ey'thize zize kuyena nakuye kuyofika ithuba malingakafiki ungadikibali. Kumele ube motivated, ube focus ngaso sonke isikhathi. Bekuyilokho umuntu afuna ukukuveza nje ngalezi nsizwa siyibonge kakhulu ofisha abakhulu laba yilokho besifuna ukuveza njengamanje. Sibabonge le moto abentsha nisale kahle.